Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amabenzo TV. It's the Nedbank Cup, Durban City 1, Kazakhstan 0. I'm joined by Ufagu. Mnumzana omkhulu man bingelele ngibulise kubantu bonke ababukele ngalo mqubo yakho ngalo mzuzu. Yebo baba wami. Bengengayikhuluma le ndaba ke ngathi ke lapha na ke iCastric Stars ifike ekugcineni ngoba la kusesilahli. Isilahli. Akuyilubuyayo lapha ngikhulumile le ndaba. Yes baba wami. Uzoyithatha ifinal. Kwenzekile akubuzwa lokho Durban City 7 million belong to them. 7 million belong to Durban City. Njengoba bathi TS Galaxy bathi bone bazoyithatha na kanjani ungamangala ibhola liyakumangaza kungavela ubone Milford idlula kuzodlala ama final. Uyasho TS iyashawa kusasa. Kungenzeka lokho. Noma ngabe yedlula iTS Galaxy noma ngabe Milford iyadlula kodwa Durban City u7 million sekumele ukuthi bawubhale nje. Nginiki man of the match baba wami. Man of the match ibe ngumnumzana Progen bakhethe kahle. Kanti uJersey number 1? uJersey number 18. uJersey number 18. Ngithi uyena lo. Next round ucanga ukuthi kuzokora bani ku Durban City? UPogenpula ngayithola igoli. Umuntu osemathubeni ukuthi akore u number 11 mangisiyena uMaseko number 10. U number 10 or 11. So lalela ukuthi iNedbank ithini ke baba wami. It mocanga ukuthi u number 10 or u number 11 uzokora. Thatha ipersonal loan ye 10,000 or 11,000. Makangakora loyo muntu imali yakho. Hatha lutho. Bongayazi leyo nto Faku. Mnumzana ngiyaqala umsebenzini. Ufuna ngihambe ngothandaza impela bakore labafana. Uyangandastand baba. Uyangithola. Sengiyabonga. Amothatha lo. Asibonge baba. Ngiyabonga kakhulu mnumzana.